Mbukile, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinyela khona lelo hlelo igama lami. Ngingosembiswa ngikwaKandlozi. Ngicela amaqala uvashele channel ku subscribe. Kanti uma ukuthi usubuye kwesibili ngikubingelele futhi ngingamukela ohlelweni. Wembukeli balinganisela ku18 abantu abadlulile emhlabeni ngesikhathi iloli belithola amafutha liqhuma ngaphansi kwebridge railway eBoksburg esifundazweni saseGauteng. Kubukwa ukuthi lengozi yenzeka ngomgqibelo Ekseni ngesikhathi zango-8. Kubukwa ukuthi iloli belithola amafutha livele laqhuma kungezelele ngaphandle kwesizathu. Kanti abezimo eziphuthumayo emergency medics babizele endaweni yesigameko ngemva kokuthola ucingo oluphuthumayo lapho khona bafike bathola isidumbu ezingu-8 zidindilizile kanti abayishumi kubukwa ukuthi bashonele esibhedlela. Kubukwa ukuthi isibhedlela siseduze nendawo yesigameko or hospital naso sivaliwe ngemva kokuba sithinteke ngesikhathi seqhuma lelilo lamafutha. Kanti wembukeli kulindile ukuba umshayeli weloli vele enkantolo maduze ngamacala okubulala ngenhloso. Mbukeli, udaba lobuhlungu kakhulu lolo. Ngizocela ubeke uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sale kahle.